Muvani ningasimizi. Angazi ukuthi ngoneni. Angizwanga nje bengixoxa laphana into engizwe beyikhuluma babephendula inkulumo yami yepolitiki nabo bekhuluma ipolitiki yokuthi baphula umthetho, kodwa kabameli bami bathe bazoke babhale nabo ngokomthetho babatshena ukuthi lesigweba silungile. Angiyazi ukuthi uhamba iphelele phi leyo, kodwa lapho ezoba nzima khona uma kuthiwa angiyodonsa ejele ngingonanga lutho, nami ngihambe nje impela ngiyongena. Sholozi. Sholozi. Kimina ingibonisa ukuthi abaphathi bomthetho mhlawumbe nabaphathi bezwe abazi ukuthi ukuphathwa kwezwe kusho ukuthini nokuphathwa komthetho kusho ukuthini. Awuthi uma unikezwe amandla ubusudlala ngawo, ngoba bangenza ukuthi kube nomonakalo omkhulu ezweni obungeke kube khona. Kunjalo. Ngiyethemba ukuthi nokukhumbula ukuthi nangenkathi kwakhiwa le commission ngabatshela ukuthi bayokhala ngelinye ilanga ngoba benza into engenziwa. Alikho izwe lake lathi awungiphenye nguhulumeni nje, alikho nelilodwa. Uma wenza lokhu kusho ukuthi awulazi ukuthi izwe lisho ukuthini, ngoba izwe nelizwe liney'mfihlo zalo, linezinto zazo engakhulunywa ngazo. Awukwazi futhi ukuthukuthelisa abantu, abantu bethi asiyithandi lento uyenze ngoba uthi uphethe umthetho. Cabanga ukuthi ukukhuza kwenu induna zami ezingiphethe kubalulekile. Mhlawumbe abasiphethe kufanele bazi ukuthi baphethe abantu. Asikwazi ukuluswa njengey'mbuzi, sishoniswe ngapha sishoniswe ngapha. Kufanele ukuthi sihloniphane, sihloniphe umthetho. Ngenkathi ngisalwela inkululeko ngangawuhloniphi umthetho wabacindezeli, bangibamba bangifaka ejele. Ngathi bangibambe ngoba benamandla ngingenawo, beney'nsimbi, beney'bhamu, benakho konke. Ngeke-ke ukuthi sengikhululekile ngalwa ebese ngibanjwa yilaba bathi kunombuso wentando yeningi okufuthi hlonishwa khona umthetho, kodwa bona bangawuhloniphi. A-a, ngiyaphika. Angazi ukuthi abameli bothini, kodwa mase kufike ekugcineni kimina ngiyosithatha esami isinqumo. Sholozi. Angesabi. Sholozi. Hlala makayitosa. Ngiyabonga-ke nje bafowethu, induna, bonga kakhulu ukuthi nivele nizongibona njengoba ngisabhekene nale nkinga. Mhlawumbe izwe kufanele balibone ukuthi isizwe asiyithandi lento. Sokuphela 20 eminyaka ngilandelwa ngamacala, nanamhlanje ngeke ngikutshene ukuthi ngonani. Ngisho lichithwa icala liyabuyiswa uhulumeni, laze lachithwa ngisho igaba ey'ntathu, laze lachithwa bamangali uqobo, kodwa balibuyisi. Angazi ukuthi ngenzani, ngoba phela labantu abale phezulu ngeke umbuze nokumbuza, asibaboni ngisho odwendweni. Mhlawumbe umuntu ukumbuza abantu nje abahlala lela singazi khona. Kodwa kangibonge bafowethu, ngibonge nonke. Ngikuthatha kakhulu lokho, angikuthathi kancane. Ngicabanga ukuthi nabantu bayabona ukuthi nampa abaholi babo beyinsizwa zesizwe bayakhuluma, mhlawumbe kufanele nabo babone ukuthi ayincane le ndaba, kodwa kangibona.